Kunomlandeli kaMaskandi odlulise umuzwa wakhe wokuphatheka kabi nokugxeka futhi uKhuzani ngesenzo sakhe asenzayo kulesi sikhathi samanje. Lo mlisa ucele abantu abazi uKhuzani nabasondelene noKhuzani ukuthi bemtshele ukuthi akayeke ukukhipha isingili ngoba nakhu amanye amaciko sebekhiphe ama-albhamu, lokho kuphazamisa umsebenzi wezinye iy'ngane. Kunesingili kaKhuzani ethi Shushu Mntanami etrendayo njengamanje kodwa engakaphumi. Kubonakala sengathi yiyo le singili eyenze lo mlisa wagxeka uKhuzani. Khona abantu abahambisana nesikhalazo sale nsizwa bathi impela uKhuzani uyabheda ngoba manje uphazamisa amanye amaciko akhiphile nawo amnikile isikhathi ngoDisemba akaze amphazamise njengoba enza. Amakhono wazi uKhuzani mhlawumbe umngani noKhuzani mhlawumbe bayazana. Ngicela mdlulisele nawo umlayezo. Abaculi mabekhiphile akayeke ukwenza ingoma ehamba ngawani because uvalela wonke umculi la. Amakhono wazi uKhuzani mhlawumbe umngani noKhuzani mhlawumbe bayazana. Ngicela mdlulisele nawo umlayezo. Abaculi mabekhiphile akayeke ukwenza ingoma ehamba ngawani because uvalela wonke umculi la.